Ise mina ngathi kusengonjani yakithi Yebo. wathi asikhona wathi ucela igwadi smokinis Yebo. ngathi ngigwayi ngamnika igwayi ngakuyeke No manje njengoba sifika la ngisho wena ungibizile mina uthi unenkinga umfazi wakho uyamthola ukuthi uyakuchithela right? yeah Naye ngisiyamthola naye umuntu ajola naye angazi wena umisa kanjani. manje mina anginankinga Awunankinga nalokho. yeah Uzomisa kanjani manje? manje mina angeke ngiqabane nalo Yeah. ngeke ngumshaya futhi Yebo. nizabe sibika ngale yami naye soyi2 phela Yebo. unjani mfumbezi Manje wena ubhuti umlandeleni kanti wena awuqabani nathi angithi nawe uthatha umtholo wakho ubone uphume ngendlela wangena ngayo angithi phela umzo wami nabantwana bami manje ubhuti womlandelani ngaphela nami ngeke ngikulise mothatha umtholo wakho nangisangithi yebo ngiyavuma awuli but mina ngithi ubhuti umlandeleni Ngoba phela manje shuthi mina udlala ngami yayibo into enjalo. angidlali ngawo